Ayibonge inkosi yamakhosi. Ayibongwe inkosi yokuthula. Akabongwe uJesu wethu ophilayo. Akabongwe yena wafa wavuka. He is seated on the right hand of the Father. He rose up on the third day. Ayibongwe inkosi yamakhosi. Ayibongwe inkosi yakho bonke. Angithathele ukuthi babazalwane ngibingelele the apostle of the house, ubaba uZwane, the prophetess of the house, uma uZwane ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu oyinkosi. I greet all the in-house pastors egameni lika Jesu Kristu oyinkosi. Ngibingelela omama, obaba, intombi, insizwa, children's church, Sunday school abasiculayo, keyboard players, ushers, yonke ngiyanibingelela egameni elihle lomfelo wethu inkosi. Oh hallelujah, oh hallelujah, hallelujah. Jesu inkosi, Jesu uyabusa. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Sisithanda ngicela siye lapha kuSamuel wesibili chapter 24 verse 24. So second Samuel 24. Oh hallelujah. Inkosi yathi ku-Arauna, cha, ngiyakukuthenga nokukuthenga ngenani elithize. Angikunikela ngeminikelo yokushiswa kuJehova uNkulunkulu wami engeyisihle. uDavide wayesethenga isibuya nezinkabi ngamashekeli angamashumi 50 esiliva. Amen. Hallelujah. Baba, izwi lakho liphilile nasekuseni. Baba wethu namandla wonke sisazokwenza inkonzo yokunikela uNkulunkulu wethu uvule inhliziyo zethu. Baba wethu namandla wonke ukuba uNkulunkulu wethu silalele lokho zokukhuluma ekuseni ngelihle igama lenkosi yethu Jesu oyinkosi. Amen. Hallelujah bazalwane. La sithola khona ke bazalwane, sithola uDavide uma siya ngaphezulu nje. uDavide wayeqabene noNkulunkulu elithi iBhayibheli wavele wasukeleka wabala isizwe sika Israel uNkulunkulu engashongo elithi iBhayibheli kwasekuphambana nentando kaNkulunkulu. Ngakho uNkulunkulu waseenza ukuthi uDavide ngalento ayenzile engatshelwanga ngayo ukuthi ajeze lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayeseziletha izinto ezithize ayezokhetha phakathi kwazo ukuthi ahlulele ngazo uIsrayeli ngenxa yesono sakhe. uIsrayeli wawungonanga kodwa kona uDavide wasukeleka nje wayobala abantu kungashiwongo. So siyathola ukuthi uNkulunkulu uyawubulala uIsrayeli, kodwa la sifunda khona sithola sekuza uGadi ufika kuDavide uthi yenyuka umisele uJehova ialtari eseroyoni. Kodwa manje into eyinkinga kuDavide uma kuthiwa akanikele uxakwa yilento yokuthi into azonikela ngayo ayizusuka kuye kodwa izosuka enkosini. Usethi uDavide angikwazi ukuthi ngingathengelwa nguwe ukuthi ngiyonikela, kepha umnikelo wami enkosini kufanele usuke kimi ukuze ngiyonikela enkosini, ngoba ngiyaqonda ukuthi lesiyasizwe asonanga lutho kodwa umuntu owonile yimi. Uma kufanele bekhona umuntu ozibuyisela enkosini yimi. Ngakho sibona uDavide ethi ake ngikwazi ukuthi nginikele ngento engashona lutho enkosini, kodwa kufanele ngifike nento eworth some value to my Lord. Siyazi ukuthi konke konkosi isinikezile bona kepha sikubuyisela kuyo. Hallelujah. Ngoba uqhubeka nale ndaba siyathola ukuthi the same place that David bought yona ndawo futhi eyaphenduka yaba yithempeli likaSolomon. Hallelujah. We find that the little things that you pay to the Lord, they become an investment to the kingdom. Oh hallelujah. Ayikho into yenkosini ibuye nje ize, akukho enkosini kubuyele ize. Konke sikusenkosini ubuye uNkulunkulu esedablishe konke, ngoba we serve a living God. We do not bribe our God. Kodwa umasini
siqonde inkonzo yomnikelo ayenza yena kuqala elithi iBhayibheli wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuze loyo naloyo kholwayo yiyo angabhubhi kepha abe nokuphila okuphakade. Manje siyaqonda ukuthi bese simnikele enkosini sisiphungela imnandi. Siyaqonda ukuthi bese somnikele enkosini akona ngoba sifuna inzuzo yokubuka emhlabeni, ngoba lithi iBhayibheli okwenza ngaleso sinye isandla angingabonwa yesinye. Athi obhala kahle uma uzoletha umnikelo athi qala ubuyisane nomfowenu ngaphandle andani uzonikela enkosini. Indaba na ngoba umnikelo usuka enhlizweni eklini. If your heart is burdened, kodwa uthi uzonikela, you shall not see the blessings of the Lord, you shall not see the fulfillment of the Lord over your life. Oh hallelujah, oh hallelujah. Sisazosukuma bazalwane asinikele endodeni ethile, but we are offering to the Lord. Yena wamukela iphunga elihle esithi mesisa kuye abuyise kuphindiwe. Yena esisa kuye abuyise kugcwalisiwe kwagcishwa kathithinyiswa. Athi akanonezele usizi phezu kwethu. He's the God of everything. He's the God who created everything. Lo nkulunkulu esimkhonzayo bafowethu akaswele lutho. Ungaze uzitshela ukuthi sinikela ngoba eswele. Akakaze eswele, akakaze asadinge, kodwa ukubuyisela ngamandla akho okukhiphile. Elithi iBhayibheli uNkulunkulu okwakhuluma kuMoses wathi yala abantwana baka-Israyeli ukuba banikele bona labo akafunanga ukuthi kunikele nomani, kodwa wathi inhliziyo zabo ziyavuma, wathi abashiya umnikelo, wathi abadala nabancane, if only their hearts are willing to leave the offering, they are willing to do. Ngoba lento yomnikelo ihamba nenhliziyo. Awukwazi ukunikela ufasile, kuneminyango ongeke wakhona ukuyivula if your heart is tightened. So as sizonikela, open your heart to the Lord. Speak upon your offering. I guarantee you one thing: the gates of heaven shall open, the windows of heaven shall open. Nothing comes astray and goes astray to the Lord. Konke sikusakuye uyabuyisela kithi kuphindiwe. I thank you.